phela lenyanga. Ngempela. Angidlali. Kusukela manje angifuni ukuphinde ngibone ngaphandle kwalamagceke. Ngoba kugqima ingozi engaqhuba abantwana kuqhathwe lo mthombo nabo mina. Gogo sami yazini ngiphele nje bese uthi uyamncanya yabo umncome mfethu umtshela ukuthi muhle ugqoke kahle yabo le nto umuntu esifazane bese udidiswa izinto ezincane sigogo sebe uyavuka bese umuntu ubani lapha usekushela inamba kanje Uma sekuphela inyanga siya kudokotela siyobona ukuthi uphethwe yini. Siyofuna amathuluzi okumba kanye nezibhamu ukuze makusuka ukushisa umuntu akwazi ukuyivikela. Uma singayenzi lento, ungakhohlwa ukuthi ulizwi uyahamba emhlabeni. wabaleka mfana wami ukudubula ngempela Hayi manje azadutshulanga mina dutshulwa abafana abawu3 empompini. Alex noJeremy bangihleli intanyeni lapho bese hawu lamajito obungitshela ngawo ukuthi asejele asebuyile Sky afuna imali yawo lamajito awazwile mfana. Ubani lo mfana okwenza lo monakalo? Unobani wadutshulwa washona. Speak your heart. Raise your Baba henza bo so sibele emsebenzini. Jimmy. Mabebe, ngingayeka kanjani ukujima ngoba wangifica ngijima. Yasiphela. Uthi nje kungasakuthatha seluka nami kanti kuqala ungizwe ekhaleni manje usuyenza nje gcine ecala. Angazi ke noma usunenye intombini. Salo sami, abone sikhwele njalo. Ngoba uyazi nje ukuthi wena wedwa. Futhi wena ungiphathisa kweqanda. Singathandana nawe. Akukho engaphinde ngakuswela. Singani phela. Thina sifike seniphathe kahle sinenzela yonke into ekugcineni. Nishiyeni bole kontanga benu. Mina Thulane, somthu. Ngabe ngidakwa amahlomeka phela mekunjalo. Ngingashiya umuntu onjengawe okwazi ukungenzela yonke into nongithanda njengawe. Bese ngigijimela le genge le ezofuna ukuthi mina ngikhiphe imali ngiyenza amakhanda. Kodwa mina ngibe nginenwele encane ukukhombisa ukuthi ngiyagunda. Amakhanda abo ebahloli abahambe bayogunda nabo. Shiphe kabo ukugunda. Ku10 rand lapha econtainer ezansi. Sayingane ngempela boy. Phela umuntu wesimama uyanakekela and ufuna umnakekela for wena. Umenze ukuthi abe muhle. Umenza ukuthi ungasabi ukuthi umkhombe isixubile. Cabanga nje mama. Sengikhiphile imali. Ngamenza ikhanda. Futhi nami ngithi mengimbuka ngiyamthola ukuthi muhle. Inhliziyo bese ngixhuma xhuma. Bese yabaleka. Iyeka right ke futhi ngiyoyiba nje lo bathi. Bese aqhamuka nje okuxam. Bese ngiyadidisa ngoba phela nani ngiyadidiseka nilula nje ninjalo. Bese siphukuphuku sentombazana siyamqhoma. Ngizosala ngithini mina? Imali yami siyicwilile yonke njalo. Hayibo boy, kumele uthole umoya phansi. Ngoba nje vele umuntu wesifazane phela uyanakekela. Futhi ungaphatha kanjani ke wena intombi yakhe ingasashela? Kumele wazi phela into oyibonayo ubona wedwa abanye abantu abayiboni. Futhi ke nje ufuna ukubheka ukuthi leyo nto kusho ukuthi igazi laleyo ntombazane lilile. Phela umthela amaqanda ukuze bemebone abone kahle ukuthi hayi sinegazi ehambayo. Akekho umuntu wesilisa osile kahle la ikhanda lakhe. Ongajabulisa intombi yakhe yashela. Mina ngeke ngikuvume lokho. Phela wona boy umuntu wesilisa ngeke uzo understand. Uyabona nje khathi mlungishela wangenza umuntu wesifazane onegazi elishisa elihambayo. Njengangisho ukuthi lo sisi ngimuzwa ngaphakathi. Mengaze nje ngithole isecond elilodwa naye. Ngithulule inhliziyo yami. Ngikhucule konke engikuzwa ngaphakathi kimi. Kangimbheka ngisho ukuthi cha uflothile nangu lo sisi. Hayibo boy. Ayisho leyo nto. Khumula ukubulala kabi. Nkosazwi wakhe lamkhophela inkomo.
uzothi uflothile. Buka nje kumanje ukuthi wena unobani. Yena uphi? Kuleyo family emsebenzini ujulukile umanzi de udlala amandiya. Mina nawe sihlezi eParliament siyadinga indaba zombuso. Hayibo boy, phela ukhumalo semdala futhi ayidlalela ishukela. Kodwa nje ngikhumbula aqala esangangawo naye. Hayi kubandla ukuthi umfaka egroundini enkundleni yayo emidlalo ongeke uzumthinta. Wayegijima angidlule ngize ngimfice. Bayomsubathi? 400 meters nje uyokushaya ngabe indaba zalutho. Ngisho no 800 meters or more, no 1200. Wawubona nje ukuthi hayi la alike kudlalayo. Ziphi point indondo thina siyibona? Hayibo phela ukhumalo semdala. Futhi nje usawela no BP. 400 meters nje useyinkinga. Umbona kahle nje mengene enkundleni ukuthi ujuluka kuphela. Ngaze ubize ambulance. Ubone nje ukuthi ayibonanga umuntu ophelelwa umoya lapha ngwami. Ungena kanjani egroundini uzazi kahle ukuthi inyonga uyikhiphanga? Uzofa phela noma usheshe ukhathale. Phela mina bangekwazi ukudla ngekhlaya nokuthi ngidinga ngipha umsoco. Angifundi ukuthi ngene egroundini enkundleni ngiyokudlala ngikhathale. Nokushawunka amafuthi ngibashisa wonke. Okusho ukuthi wena bathanda abantu abajimayo nabafit. Ike ngesikhathi se-right ke. Kunebond konke okwenzayo keep it up. Ngoba nje uma usubhede nje kube kanye uyobona nawe uyophoca konke nakho uyosala ngeandi. Wena baby avunjalo. Uyathanda ukungisabisa ngaso sonke isikhathi. Okusho ukuthi awungithembi. Hayi uthi angithembi boy. Nawe uyabazi nje abantu ukuthi umuntu uvuka umenzele yonke into umkhiphe ehlathele imnyama. Ekugcineni akubonge ngeplate. Ngithembe. Ngabe ngisilima sokugcina uma ngase ngikujolele usungenzele izinto ezinkulu kangaka. Kuba kuhle ngempela boy umudla amazwi akho uyagcina. Sona sam. Ya, yazi kunendlela esengithathile njengamanje eMaritzburg. Ngicabanga ukuthi ngizokubona intamba mama sengibuyile. Okay my love, ngiyabanga ube nosuku olunathi nawe. Sure. Sanda wena ifuna wena wedwa ayam angisamdini atolutsando ngizona wena nginjabulo Hey. Ubona ungichaza masomhle kanje. Awumamatheke phela. Awuzudedelala ngami. Phela wena ongenza ngibe muhle kanje. Uba nginakekele ngabe ngimumbi njengentombi engasekhaya. Ungabonise emdala. Cabanga angizazi izinto ezinhle. Mina ngiyithandela izinto ezinhle. Awudedo seyintweni udedo trendayo. Imina engiqala izinto. Abanye bese beyalandela. Mina ngibonga wena nje ukuthi ngiyanginakekela. Ungikhombisa uthando la ngempela. Phela igenge ngangathi idlalile ngathi iyasixhaphaza kodwa ayifuni ngisho ukusinika imali yokwenza ikhanda. Uthi ucela imali yokuthenga ama cosmetics uzube muhle ivele iluchepe iswethini. Legenge yenu idlala izindlu. Buka nje uthokoze kanjani mawuna. Ave ngithanda kodwa dadethu wami omuhle. Mbani. Wacela noma yini into oyithandayo. Ngizokwenzela. Yezwa uthanda swana? Yebo dad. Sicela ngithelele embukeni. Hawu ngiyadlala dad. Awusho nkosikazi wakho ubuya ngasikhathini emsebenzini. Khululeka wena. Namhlanje mina nawe. Lo uzobuya late emsebenzini. Mina ngiyamsaba unkosikazi wakho. Lo akasena mazinyo. Yeka ke ikhathi zakhe. Nawe isex njengawe. Angithi mangibuye emsebenzini, ngifike endlini. Gcwele imbali pheka kombhede. Ukhanya namakhandlela abomvu. Sithi masiqeda ukudingida indaba zeParliament, ngithi ngiye eBhavini. Ngifike kuphupha amagwebu. Amagwebu pho. Hamba mnyaka. Manje mase kamerweni, sevela afaka iskipe eside esindekhanda lomuntu. Bese sosipopha ifile eceleni. Bese zoshuqula iphetho sendala ekhanda. Lapho vele bonta ijambile. Hawu dad uyaphoxa. Lapho wena vele ungibusele emuva. Vele ukuthi angidlale ingoma zami zakudala. Gladys Night. Dad seyintweni, dad romantic. Uyazi na ukuthi abantu bona bajike nawe. Ilokushi lonke limelithi inseni. Libuka wena. Awuzo dad edlala ngani. Kusakho noBeyoncé noRihanna bendawo. Mina ngonamba banike lapho. Ngizokwenza umuntu. Wonke labo Beyoncé bashoyo. Babuke wena. Isikhathi sakho manje. Ngiyithandela wena. Nami ngiyakuthanda dad wami omuhle.
Sithando sami ngiyaxolisa ngeke ngisakwazi ukuza lapho ngisuke ngifonela umngane wami uNgqo wathi angifike siya kwi-interview yase-Gateway. Ngicela ukuthi ungangifoneli uma uthola le message. Ngiyakuthanda. Bye. Can I kiss your lips? Can I touch your hips? The way you are, the way you smile, whoa, whoa. Can I kiss your lips? Can I touch your hips? The way you are, the way you smile, Juluka naMfilithi, yabo ukuthi ubunganamali ubolopholo ujika nelanga abantu bonke bakuthatha kancane nentombi yakhe ikuthatha kancane awubi into yalutho. Mathitha kumele sisuku ngamathekenethi azoshiye hambe nalekenge le yamathenda nosugar daddy abanemali. Mina bafethu makwenzekile athola lawo masentshana angasho lutho ngiyamthatha amahle ngiyemkhiphe sobamba naye ofisa bo2 benyama ukuze abone ukuthi ngelinye ilanga mhlangane nemali ngiyomthatha ngimise endaweni eziphakeme. Juluka mase kufika indoda emnandi enemali ishelo amahle ngeke amahle ayiqome leyo ndoda ngephutha isimthembisa izulu nomhlaba. Mazi musu kuhloniphisa uthi amqombe ngephutha othi mina ke ngibuza Juluka uma ngase kufika indoda enemali angeke nayiqomo amahle. Ngeke bafethu ithekeni yakhana ichazela ukuthi yini wena oyimisele ngayo empilweni
mina uyazi amahle ukuthi yini engisiyimisele ngayo empilweni ingakho ingaqomile ngoba uyazi ukuthi imali ayilithengi uthando nenjabulo. Wejuluka uphila kumuphi umhlaba nathi sekuona lamantombazana manje angadayisa ngabazali babo adayise nangemzimba yawo ukuze athole imali. Machita uthi ngitshela ivari mina niyabona manje uthando leqiniso seluyindlala yabona manje sokuya ngokuthi ubani wazobani futhi uhamba nobani. Uma ulopholo nje ujika nelanga vele ukhohle ikujampele Sekuphusha imali phambili bayokwaphela imali nothando nalo kuyaphela ekushubile madoda thole kanzima. Ukuthi nani guys nenyeza kanti ithekeni uchazo indlela obeya ngayo istory sakho ukuze ubone ukuthi wena ucabanga kanjani and futhi uyapha empilweni ngoba into oyikhulumayo isuka engqondweni. Juluka wena uthatha kude usachaza ukuthi uyapha empilweni ukhona abafana abangangawo kumanje abasempilweni ababona ukuthi badla izambane labonde mama bethi babekhuluma nentombi yakho ivele ibonze cha la kusempilweni already iqome nje umfana engakashili. Thosi icabanga waze wafika la kuphela khona amandla akho noma usufikile ingaboni usufikile khona. Guys ngiyangiphoxa yazi kusakusaba amathekeli lokho niwenza ukuthi nicabange kanje ukube niyabhema ngabe nithi insangu nje nenza ngicabanga kanje manje ngiyabona nina nidlala ukugwala nje kuphela. Awuzweke lo mchitha phela lo mchitha khona amadano nanje yabhema insangu. Mahlatsha ufuna? Hey bakhuluma lifuna la. Mahlatsha ukwenze njani? Wena kina? Yima. Ma awusa kunisushila ehlatheni ngiyabuya manje la. Uya manje vele. Nkosikazi kwenze njani? Wena ngapha isikhathi. Unenkinga nemsebenzini. Hawu, kanjani usemagawuleni ngesikhathi? Nkosikazi ubekwa yini la? Awuphilile? Kwamina nje Mdunga wami ngiphilile. Ngithe ngisendlele nje ngayishayela isithi ngemsebenzini. Ngabuya ke ngatla kudokotela. Uthi angiyeze incwadi ngoba ngishana nayo ikhanda vele ngisho nje la. Ingakho ngibona lesikhathi la ekhaya. Hawo nkosikazi. Kungcono ukuzobela kudokotela. Nami benginemeeting lapha nelinye iclient kule lamahotela eThekwini. Ngenxa yenkinga zemndeni vele kwahlehliswa. Abona vela abotha ngabe ngisaye eoffice ngoba vele umsebenzi awusekho. Ingakho ngithola ngigcwelile nje. Kube bengazi kodwa Mdunga wami omuhle uzosheshe ubuye. Benza ukuphekela la ukudla kwakho okuthandayo. Khuleko na nkosikazi. Vele base ngidlile ehotela.